Njengoba ngisakhuluma ngobufebe, angikuveze ukuthi kunabantu kuney'ngane zakwethu njengamanje ey'febayo, ey'feba ngenxa yokubona isimo ey'bhekene naso beze icabanga ukuthi cha ayisena-option, isolution ubufebe. Kodwa phinde siveze futhi kunabantu abafebayo njengamanje, abafeba voluntary bangene ngokuzithandela efebeni ngenxa yokuvilapha, ngenxa yokuthanda ukwenzelwa izinto, ngenxa yokufuna izinto eziza kalula, ngenxa yokungafuni ukusebenza, ukuyimela, ukuba independent, abafuna ukudependa kubantu, ngenxa yokufuna izinto ezinhle kodwa ungafuni ukuyisebenzela. So bese bechuza ubufebe. Ubufebe futhi bumnandi umuntu osuke benza uyabu-enjoy kakhulu. Bufana ne-credit card ngoba inama benefit. Ukuthi uma une-credit card uyakwazi ukuthi uyangena eshop uthathe mahhala, but there will come a time lapho uzofanele wenze njani ukhokhe lokho obukuthatha mahhala eqaleni kodwa uzokhokha ekugcineni. So lo febe unjalo uzo-enjoya manje, enjoy ukuthi bakumikise emotela phezulu, uzoku-enjoy ukuthi bakumikise ama-restaurant aphezulu, uzoku-enjoy ukuthi bakuthengele impahla ezibizayo, bakuthengele izipho ezibizayo, uzoku-enjoy ukuthi wena ubiza amadoda ngo-Minister of Finance, ngo-Minister of Transport, ngo-Minister of Home Affairs njalo njalo, kuya kule ndoda i-provider ngani, uzoku-enjoya lokho, uzoku-enjoya konke luxury life oyiphilayo njengamanje. Kodwa there will come a time la khona uzokhokha khona. Let me tell you, nganakwethu, right now there are people who are busy paying for what they did, for what they've done ngenxa yobufebe. Kunabantu abakhokhayo njengamanje. Yabo, kunomuntu njengamanje olahlekelwe yifamily yakhe, kunomuntu ifamily yakhe ebhidlikile, umshado obhidlikile, kunomuntu olahlekelwe yi-relationship ebi right kakhulu, kunomuntu olahlekelwe yindoda ebi right, kunomuntu olahlekelwe izinto ezivaluable empilweni yakhe ngenxa yobufebe besikhashana. So nawe ngane kwethu, kunabantu who are sick right now, abantu abagulayo ngenxa yobufebe. Kuningi okwenzakalayo, kunabantu who are going through izinto ezinzima nezibuhlungu ngenxa yokuthi bafeba, they are paying. So mina ejunga nakwethu, if wena ungene lapha ebeni ngoba uyafila ukusebenza, no, think again, yabo, refrain. If wena uzingenele voluntary, think again, even if uphoqwe isimo, but think of other options mhlawumbe angcono angafakela imali, yabo, ukuze ukwazi ukuthi uphile ungaphili ngobufebe. But let me say one more thing, enye into ebalekile, umzimba wakho lo ithempeli kaNkulunkulu, ufuna udlale ngawo kahle, ungawenzi ube umzimba ofebe. Kanti futhi nje beside being ithempeli kaNkulunkulu, umzimba wakho uyivehicle yakho wena ukuze ukuphikisela ufusi yakho, ukuze ufeze amaphupho udinga umzimba ophilile, umzimba health. So ungawurabaza umzimba ukuze uzokuthatha that vehicle imixe ku destination yakho, ukwazi noku-enjoy life unomzimba right health. So ngiyabonga kakhulu ngenza kwethu. Thanks for watching. I hope abantu bazoshintsha. I hope uNkulunkulu uzenza ishintsho futhi empilweni zabo. Subscribe to my channel. Till we meet again, uNkulunkulu anibusise.